go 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 go. Bataya go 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 zamaras. Bataya go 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 go. Bataya go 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 zamaras. Bataya go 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 go. Bataya go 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 zamaras. Ubano shy flesh. Yebo, kuthiwa suthana nomfana wasekhaya omncane. Imiseleni vele ngakho. Awuhlangene wena. Ekwazi ukukhuluma nami kanje ukuthana nobhuti wami omncane. Ya, usho kahle ngithanda nobhuti wakhe hayi wena. Ngoba nje uthana nobhuti wami omncane. Futhi mina nawe siyathandana. Emaphuphweni. Ungasmile ungichama. Bo, usho vele nanga. 15 indaba uzela. Umfethu una 13. 8 is just a number. Na 15 mina na 16. Futhi phela siyamatch. Akusho lutho lokho ngiyamthanda nje ubhuti wakho. Ayakompotha ama-boss. Ziyakompotha izinja. Ayakompotha ama-boss. Bataya go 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 go. Baby indaba awuthuphaki nje namhlanje. Ya baby. Mina ngibuye ngibe nomnika Umumbi nje kodwa ekufanele nje efakile. nawe kufanele into yakho ukubuza amasida kwamtshwana. Hawasuba serious manje. Nanokuthi nje wena baby sisiswana. Hayi ngiyayidovela baby. Useki wena. Yazi baby ngicabanga. Baby ngicabanga ukukhinga. Yeyeni webantu. Wanda uyinja udlula uchile bite. Okay, Wanda ngiyaxolisa. Mina Wanda ngiyakuthanda ukuthi nje. Ufuna ukuthenga ice cream? Ngiyacela. Lola zinamanje akafuna unginikeza ithuba. Inkinga phela sabancane for Kodwa mina ngikuthembisa ngokuphatha kahle. okay, asilinye size sibe na 18 years bese sesiyaqala ke. Wena 13 years kodwa already usungena emaklabini. Alright, phela ngisazocabanga kahle. Okay, ngizokunika 50 minutes. Angeke phela ngcono ukuthi Alright ke no flop mabhekeza. yebo wena ungangibizi ngale yodwa kapha ngizokubona. Wanda, ugazela umnyama. Ungitshela ukuthi umuntu oyisitha sakho umngane wakho losondelene. Ebathi umdobza.